Hello. Unjani? Ngiyaphila wena unjani? Cha nami ngiyaphila. Thande yazi ngithanda kulento leyenze lapha yakho kwi-meeting. Ukungihlengisa ngabantu. Uqedile? Ngiqedile. Yini? Bheka manje. Ungangibambi. Awumameli man, awumameli ne. Kunini ukutshela sengithola no gift. Uqedile ngithi Unganani? kanti umngane wakho bengazi shini. Cha sisiyazi. Ungangibambi. Awunamahloni. Nginawo amahloni. Ujola nomnganami. So, Oh, uqedile? ngabheka. Hayi. Yini into engayenza kuyo? Ngayenzani mina? No hayi ke lokungibamba. Ozenzayo marayi shingo nakho right. Yazi ngithi ngihambe. Mbona mina nenza ngathi bendibeka kubambe kanti Thandeka. Why ma? Awubona ngiyenzile. Angibonanga kho. Wona uyaphapha suka la. Wena udamaka ubhizi no. Angiyomhleka unguzi. Bekangibise lapha ya uzongitshela ukuthi mina ngimhlazile. Hayi suka. Manje uzongixabanisa ngomuntu. Suka. Ha uyimene Thandeka wayo kanje. Angijoyi naye. Awusuke. Hayi. Unaphini esoni. Ngicela usuke. Because bakhona abakhuluma mina ngisafuna. Maka amini into eziqalayo waye minibona mina nenza ngathi mina because mengivela lapha bembamba lezandla. Bekayenze so mina ngathi. Yabona ukuthi mina into nayo into engicelayo. Le ndaba lengicela ngingafuni. Izofika mina ngimtshela. Mina ngimtshela ke. Because uyazi kahle ukuthi Thandeka uvela ukuthi but angazi mina uyazi maningi amantombazane ngisho nami ngikhona but uzokulandela Thandeka. Mina Thandeka mina ngisathanda wena. You remember the day we meet lapha ukuhlamba lazile lo muntu lo somnyeke. Hamba. Wena Thandeka ngifuna ukukhuluma nawe wena. Ya ngithi uyimene wawu kanje. Singitshele ke. Lo mina ngisuka le ngibuya kuyo. We, Thandeka ngisakuthanda mina Thandeka. awuhambe mani. Mina Yo Thandeka hayi ngisakuthanda. ngisakufuni. Mina ngisakuthanda. Mina ngisakufuni ke awusuke. Chief asifuna ukukhuluma indaba zethu awu chief. Cha ngiyakhuluma manje ngikuphi? Ithinywe nyomlando gift. Nwe. Thandeka ungahambi mlanda. Because lento le wena Thandeka imene wena. Yo ngikungise mina. Wow. Shaya amantombazane. Mina yazi ngizomhlala nobayithisa. Kanti inkinga yakho naMthandeka. Ayiboneki. Okhulume nje uma ufuna nje ukhulume nje iqiniso. Kathela awabona manje ngithanda. Ngiyanyiswe lapha ekhaya. Ungathanda ngikani ngokuthanda. Wami ngize kuwena kunandaba nawe. Ngagcina kwenzakalani kula meeting la ngoba vele mina ngibonile ku WhatsApp egroupini. Mara vele bese ngilate vele benganasikhathi. Yo. Lapha debuya lapha yana. Besibuya ngani baba? Yo. Phela mntanami uThandeka amtshela phela Thandeka. Ngisakuthanda mina. Bagcwele abantu bonke abantu hayibo. Angisibindi ke nawe phambi kwabantu abangaka. Yo samthanda sile mntana loyana. Angisibindi ke yibo. Hayi samthanda. Kumele umbonile ukuthi usamthanda ungagive up. Baba ngizame ngakho konke okusemandleni amara still akangivumi. Kumele uchubeke baba, kumele uchubeke.
Angisazi ukuthi ngizoyenzani. Oh, uvele uchubeke ndani ungapheleli amathemba. Awathola ukuthi masuya ku-stream uzovela sekadamba lo guide ya. Baba neyindaba futhi. Leyani mayile. Ekusuka izolo. Simile vele umntana lona uthandeka ya. Bengime naye kanjalo. Afere ngiyamtshela uthanda uyathandeka. Kade edlula vele mina ngima ekhaya egate. Then kwenzakalani? Oh. Bengiqe ngiyamtshela ukuthi uyathandeka sicela ungimele. Okay, angimele uthandeka. Afere-ke sikhulume. Mesikhuluma ngitshela ngithanda yapha mina ngisakuthanda. Athi uthandeka athi Mzulu mina ngisakuthanda. Aqhamuka untombi. Then kwenzakalani? Untombi athi mina no Thandeka siyajona. Betsho kanjalo ke angazi ukuthi Thandeka wathini. Untombi esonophose enye impama. Beqeda uThandeka wabaleka. Mebaleka kanjalo ke. Afere ngitshela ngithi bheka ntombi ungitshele mina mosangithanda. Athi ntombi mina ngisakuthanda mina ngithi angisakuthanda. Yawangishaya ngenye impama ngawa phansi. Yo. Ngeke yakho ke. Hayi. Kubeka umbonise baba. Uma ugift alena kusumngani leya. Kusumngani. Why? Ujola noThandeka. Hayibo baba. Bese nihlukene mos. Yafana mos bese nihlukene. Hawu. Dala nje emfuna. Hawu. Amzulu nawo kwatela ukuthi ugiftushele uThandeka ayibo baba. Hawu. Ngithi nihlukene wena noThandeka ayibo baba. Hawu. Ngisajula ngithi ugift sekajula naye ngeke. Hawu. Manje ba serious khiphani. Phela mina ngiyazi ukuthi inhliziyo ngisemuva. Yabona izolo mntana. Untombi umhlenge impama. Hey wena. Usekenza njani? Angithi ngizulu. Ungifile wathi uzothi wakwata untombi because like uthe like lo mfana besingalu yena ungishayile angazi nambe bangishayela. Ni dramas guys. Like in serious like nisendele umfana. Like in serious vele. Yeah. Futhi like mina ngimfuna uMzulu because uyomfunayo so vele wangishaya because uyamfuna and stuff. Yo hayi nayo bani bakela khona Untombi wakhona like une drama. Yo hayi intana Une drama ukuthi ufuna ukushaya yazi. Ne. Yes. Uzobamba intanga zakhe baba. Makathi miyo mntana kumele simbonise. Naka mina yo guys hayi ngiyazi ukuthi ngigwala ngiyapha bese ngigwala. Yamasisakhe. Ay yazi intana ngizokubona kusasa shem because benyale. Yaphi le? Yakulo gift wakho lo. Hayi phela. Nawe yo angibike. Wani? Ngiyothenga like something. Namanga yabo gift. Okay ke yanyakuthi. Manje ayiphike. Phela nawe uzobe It's like ndingumama akho like uzongijaja. Mina ngijaja nawe mfethu. Mina ngisingUNkulunkulu uNkulunkulu kuphela ojaja abantu. Ke yayishapha intana. Jo. Amuthi ngihamba. Kukhulutshela intama izolo. Yabona manje ngithole uThandeka amene banozo. Yazi hayi ngiyakwazi mntana ngithi vele amana experience ene wakhuluma into engayithandanga ngamenza nempama wamshaya. Ilokuthi angithanda ukuthi ngibamasi. Yo mntana kithi. If bekushayile ke ngangitshela. Ibo as long nama ngishayile. Yabo it's fine. Mina ngeke ngisabhesika.
sokuthi hayi ngishayile thina ukuletha amangana manje sokukhiphe phela nathi ukuthi ebhesi kumele ayazi yabo indaba zokuthi hayi kana ngithi kumele ayazi ukuthi phela akuhlanga la ekhaya vele ntwana ngithi sodlala fan late because like yo ma oledi le kashengi mele shem futhi vele sobane sozibamba ngamagoda ugift yena ukuphi gift angazi hayi ngisho khona unomzulu andingcole yo gift yo hlala hayi mara mntana kimi yazi kumele simbale naye isho simpeke before kube late because once kafika umama yo uzosihasela wayesagezisa ngumntana enemele simtshela ukuthi ageze ugift yo lapho uzibiza ojonayo mara ngaleso sikhathi akagezi takama ithi yoxoxa umuntu iletho kuhle kusukela ngaleso iyakuthandeka hayi uthandeka lo ngishange mpama ngibuyela kuye futhi umngani wakho no choice noma ngihlale kubani uzohlala ke uqolezana nesiphi ke mangifuni hey jakasisi Ngiyakutsala. Okay, come on cousin. Ntwana ngizobathi uthandeka ushaya untombi ngempama ke. Hayi ayikho lento leyo untombi ushaya uthandeka ngempama because of balula ubani umzulu. Zulu lo othanda iskate ongafuni ukuqeda emantombazaneni. Ngiyakutshela lo mina ifike kuyimbenye umphoqe bengiyothaya ngiqeda iskate ngigqoka ngoDisemba. Phela mina nendaba lezi masiya kimi abathi hey uthandeka uphake untombi baba ngithi bowu phela msana. Ngizibuza ukuthi bowu uyazi bengizongena ngiphume ngamapitikoti. Okay ngiyakutshela because ngiyazi vele ukuthi angithi ngosakithi iklape unto uthandeka ngempama. So like I understand ufuzile vele into segazi ngithi mama ezosishaya sayincelebelele abantwana bashayana sayingcele abantwana baba inkinga naye unto uthandeka uyathanda ukukhuluma nomuntu engathi udilike ehlahleni so umntwana ngithi kumele kenze bekumele ke vele amshaye amqondise amfakela inini hayi umntwana kimi nje ngimphakamisela iselo sakaleyo ngithi nje visa umfana hayi nokuthi nebekalwela umfana ne selokuthi inkinga naye uthandeka ufike ngamastona and bokungamelanga uye ngamastona so yena ufike ngamastona so ke mntana ngithi ke naye ke asithi ngifakela inini dozi yena umntwana ngithi maka bezinto angibukisa ngabantu phela akunamuntu ongayazi nje ayikazi bamshaya ngempama uzoba strong uthandeka uzoba strong azoba strong phela no gift naye ngiyayizwela ukuthi ngithola ngantana leya kwami ngiyatsho hayi ngini ke isho ukuthi inobu akho after meeting ngithi ke zangindana yabo ukuthi into lezi ngiyangisothi iya rotate untombi ushaya uthandeka ezigama umntana ngithi gift ushaya umzulu iyayiba ukuthi lento nje ivayina angithi vele uma beshiyele nebeleni ngayincela mina sisobe endala wayincela asabuleke oza ngizokhulisa into yami ngizona ngizobeleke ngiyabona kana ngithi la mina ngimsheka la ezazweni sakho Okay, sharp. Balithi indaba yokuzibula kakhulu ukuzibulala ngakathini. Amanye ngizibulale noma ngathiwa like yo ngeke ngithanda ngeke shini. Naye wasenjani sanibona ngigaxa namhlanje ifizi. Phela noma izinto ukuthi uqonge ushela. Hamba ngempama.
Hayi bo. Sikhamba ngesabisayo. Mina benza izingayizwanga. Yo ntanga. Like ngincindise umuntu. Yo Ebomshaya. Thomwezi bangala. Yo, ifuna benguwe nomkhwe ngishaya bengeke. Ngizayithanda kwenzeka mina. Hayi benqobe benginganatha amagip mina. Ngeke angishanga ntaba ngiyeke. Nambe ngiyeke ke bengizomdonora. Yo bengizombeka phansi. Mina nje. Mina ezongiphume ngikhiphe nje ilontokazi. Yini nje ayi ngiyaqoqela mina bakhangeni. Asincengi. Usisokeni wenze. Sisakhe loyo hayi. Okungando yeshona. Uyaphapha ke ungenaphi indaba ezabantwana. Uyathanda Udla. Yana yokuqoqa nje lo. Wayengizwe ukuthi simtshela indaba zakhe. Ukuthi ungenaphi indaba ezabantwana. Yabo. Lasifaka so. Uyaphapha mana. Mara mina nje ebona ustufuza nganathi angimblame endabeni angimblame ayikazi. Mara naye ngathi kazongena kule sihlale sakamngani wakhe ngathi kazongena. Vele ngesomkhipha mina cani ngangixabanisa nomngani wami nje ngiyabona la umngani wami nje. umngani wakho. Yo Uhlebana kanje. Angikuthi ngimhlaba msonkhulu nqiniso. Manje ungabini athi umngani wakho. Like never nathi Ukhuluma kanje uzothi umngani wakho nje. Yey phela lo yena ungilethela igaxa ngizothi guys. Mina guys manje sengiyahamba nesikhathi sesishayile. Ngizokubona ke. Mase sibonane. Jabu ke. Jeni ngicela ukuze like ufila open lo mngani wakho lona. Like like ngiyambona na ukuthi uyambona ukuthi uyaphapha noma khuluma like ufaka bojoma ungena phezulu. Mina ngiyakhuza njalo bona umntana. Like mina uyikhabethe nje. Dala ndikhuza futhi. Ngizomjaya ke. Yabona mangazambisa. Uzwile indaba ezikhona ezizinto. Bathi kunephathi la esiya yentanga. Hayibo. Guess ukuthi ubani ke onginviteayo. Ubani iza nazo like Umfana so mangathi umfana because kulesibe naye. Yo nje mina nje ngiyabona nje asiphume nje kule ngifuna lo yaka girl lo qeda ukuhamba akaphaphi uyaphapha uyaphapha nje ubeka kuzobani vele ukuthi azongitshela le ndaba ngihlelele nje azongitshela izindaba zabantu Nashangangifaka yo uzinhle uyaphapha ukuyodlala uyodlala ibhola anifunela bese kakutheni ukuthi yeah umsheleleni mama abakamthini ngizoxolisa le umsebenzi ngiyacela mina kanje ngiyacela useshonile sengolile